uphathulo na, ya bafowethu. Ngiyingane mina ubaba uyanginyathela, ngiyingane mina umalume uyanginyathela, ubhuti kasisi, umfowabo kababa noma ubani uyanginyathela, omdala ubhuti noma usisi uyanginyathela. Uphathuma ngitshele ngathi ngizoza nophathu wangithi uthi umuntu omdala uma ekunyathela eselokhu ekunyathele njalo-ke ephindelela naye ngoba manje uyahlanya ufuna ukufeza iy'fiso zakhe, ukwenzani asazi. Uselokhu manje esondele njalo kuwe ekugqilaza, ingabe isefemelini noma ikuphi ngoba abantu abadala ba-everywhere. Umuntu omdala unosayizi bakhe, akekho umuntu ophila yedwa. Uyazi wena ukuthi kumele uthole bani. Njengami nje ngiyazi lapha efemelini ukuthi yabo njengoba nginjena mina uma ngiya empini, ngiyawazi amadlozi, ngiyazi ukuthi ngivusa bani lapha efemelini ngihambe naye. Mase ngihlaselwa abantu ngiyazi ngimemeza bani. Kumina, hhayi kuphi, la kumina angithi mina, la kimi. Ngiyazi ukuthi ngithi sibani bani nosibani bani, vukani sishaye abantu, bavuke sibakhahlela abantu. Kanjalo nala empilweni njengoba siphila, uma kuwukuthi umuntu omdala uyakunyathela, zama ukuthi uthole abanye abangangaye, abafana naye, abayithandayo futhi impi, kodwa-ke abazo-understand-a, abangafuni umuntu ahlukumeze omunye umuntu. Understand-a? Because ivamile leyo nto ukuthi-ke abantu bahlukumezane kuze kujabule omunye umuntu oseceleni, naye aze ajoyine, athole esekuhlukumeza, azithole esekuhlukumeza engazokuhlukumezelanga. Yileyo ndlela, uthola umuntu omdala umcebe kuye, futhi ungabheki ukuthi uzobizwa nizohlaliswa phansi wena naye. Cha, nizokhulunyiswa separate, anilingani, nazalwa separate. Ngicabanga ukuthi kuyangena ey'ndlebeni zenu. Umuntu omdala awuphendulani, mehlanya myethula, bazomthola abangangaye. Umuntu omdala esenzani, myeke, bazomthola abangangaye. Wakhula iy'nsizwa sasingekho ekhula, mhlawumbe sasikhona sasomkhona, sasomzama. Thank you. Musani ukudelela abantu umuntu omdala noma engenzani, myeke, myeke. Noma sonke siney'bhamu manje, sonke sinamabhodo manje, wonke umuntu manje uneziko lakhe. Singakuthuma uphuthu noma inini, kumanzi futhi phansi. Kodwa-ke bafowethu, umuntu omdala kangakanani uma kuthiwa usumbulele, awazi nokuthi umusephi lo muntu lona, angithi wena ugcina ungcwatshwa isidumbu. Uyephi umphefumulo okuwuwona wona umuntu, okuyena yena umuntu okade uthwele lo mzimba, njengoba uhlukanise umuntu nomphefumulo, umuntu nomnikazi womuntu, uhlukanisa umuntu nomnikazi wakhe phela wena manje. Wasala uphethe isidumbu. Wena-ke manje uthini ngalo muntu lona osethuli, ongeke asakhuluma lutho until nize nihlangane again? Uthini ngaye? Isiphukuphuku. Usumbulela umuntu. Uthini ngaye ngoba esengale lawe ozoya khona nawe? Uma ufika nizoyilungisa kanjani? Nizoyilungisa kanjani impela lento yokuhamba nibulala abantu? Yazi mina umuntu engingambulala umuntu onjani, ngihleli ngiy'dlela amafinyela lapha endlini yey'ngane zami, bese uyangena wena uzongikhulumela amafinyela, bese uthinta unkosikazi wami, uthinta abantwabami, thinta ifemeli yami. Ngeke ngikhulume lutho nawe, ngizokwenza lento kade uzama ukuyenza, ngizoyenza isiphindwe kabili. Kodwa ngeke ngimthinte umuntu oyithintela mina, ayi ngeke ngimthinte umuntu onjalo, uyithintele. Sengingakuthinta uma kuwukuthi phela mhlambe usungithinta-ke manje ey'ndaweni ezibucayi emakhaleni-ke manje akusaphefumuleki, usulokhu uyangitobetobeza-ke manje amakhala sengi-uncomfortable, cha ngizokuthinta.
ungangithinti i-anasi ngoba ngizokuthinta impela uthi angisuze kanjani-ke manje uma usungithinta i-anasi ngivala amakhala ngenze njani ukuthi ngiphile kanjani. Yebo leyo nto leyo. Umuntu ongene ekhaya abaphansi, umuntu ofike wangena kini wafike wahlasela ekhaya, lowo muntu loyo usewumhlatshelo, uyazinikela yena because la ekhaya kunabaphansi bambonile lo muzi lona ugadiwe lo muzi lona unabantu abawubhekile lo muzi. Njengoba unabantu abawubhekile lo muzi lona bamvumele kanjani wangena la ekhaya. So ayikho into esizoyikhuluma naye umuntu kanjalo. So kumele sibone ukuthi senze njani ngaye njengoba esela alikho-ke icala. Suka impilo ethaveni kanti usungazi endlini ukuthi uzophuza le ethaveni. Suka impilo ethaveni sukhipha isibhamu, hayi thula wena, hayi thula mina, mina ngithuba uphuthu mina, mina ngithubani uphuthu mina, ngoba usudakiwe. Ngithubani uphuthu mina ngithuba wonke umuntu olapha manje uyophatha uphuthu. Akho phuthu ezoliphatha ngoba sizokuxolisa, ezikulanda kusasa usobha zikukhande kahle. Zikudlise lonke lolu phuthu kade usithuma lona, zikudlise lona. Semhlabeni phela lana silandanga muntu, silanda ukuzofa vele.